Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibanda okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngosuku lwanamhlanje siphuma emkhosini. Siyambonga nje ngendlela emangalisayo. Kunehlobo bazalwana basuka eCape Town. Basuka ekuseni ngabo-3 bangisendela imessage ukuthi sebeyaphuma. Angazi bakuphi manje isikhathi 8 minutes after 2. Okwangena ku9 minutes after 2 basendleleni kodwa beze khona einkonzweni. Liyahamba ikhaya lezwi. Siyayizwa nembono ukuthi ikhaya lezwi ligcwele umhlaba wonke. Kusuka baseKapa, Cape Town, beze la enkonzweni yabesifazane. Kodwa wena ukhona la eduze, yazi ukuthi ukhona la eduze. Ayike kodwa angishiye. Bazothi sengithe kanti vele sengishilo. Bazalwane, izolo sigcine sikhuluma ngokudla. Yakubeka nje uNkulunkulu ukuthi ake ngifake isifundo sokudla namhlanje. Indaba yokuthi khona umuntu okakudla ukudla okuthize, khona okudlayo okuthize ukhetha ukudla. Kodwa-ke ngicela ukuthi ke siguqe ngikhuleke kuqala, ngoba nayo le ndaba isemqoka ifanele ingene phansi komkhuleko. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyithoba phambi kobuso bakho, siyabonga. Siyakubonga uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ukusigcina kuze kube manje. Siyabonga ukuba kanye nathi kulomkhosi. Siyabonga ukuthi uyaphendula imikhuleko yethu. Londoloza abantwana bakho asebesukile ezindaweni ezihlukeneyo, sebesukile abanye bazosuka kusasa. Sicela ubagcine ngesandla sakho. Iba nathi-ke namanje Nkosi kule nkonzo, uzambule, ukhulume izwi Moya Ongcwele, silalele sonke, usikhulise, usifundise. Cela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane bangcwele, sigcine sikhuluma ngokudla. Ngithi mina kukho ukudla engakudli. Ngiyacela ke sikhulisane, sifundisane la. Ukudla sikwamukela ngokubonga kuNkulunkulu. Siyakukhulekela ukudla, sikubusise. Iphutha elikhulu ukuthi khona ukudla ongakudli wena okukugulisayo. Ubuthandazile wakubusisa ukudla. Okuqala nje siqale la sithi ukugula kusuka emkhathini, kusuka emademonini. Uma unokudla okukugulisayo, kukhona inkinga onayo. Kukhona inkinga onayo okufanele uyilungise. So-ke njengomntwana kaNkulunkulu kufanele kungabikho ukudla okudlayo. Ngizohamba nawe ngelinye ilanga siye ekhaya elithize sokwenza umkhuleko ngokuvuma kwenkosi. Babeka ukudla la bese uthi wena ukudli. Uthi wena awukudli. Yazi ukuthi ihlazo lelo nesono ukuthi khona ukudla ongakudli. Lo muntu esiya kuyena went out of her way or his way. Enzela ukuthi abantwana bakaNkulunkulu badla thola isibusiso. Qhamuka umntwana kaNkulunkulu ethi akakudli yena lokhu. Iphutha lelo. Mhlambe lo muntu uthatha imali yakhe yokugcina efuna isibusiso njengomfelokazi engikhulume ngayo izolo ukuthi uEliya wathunywa emva kubondliwa amagwababa, kodwa akahamba aye kumfelokazi uzomenzela ukudla. Umfelokazi ukudla kwakhe kwakungapheli ngoba wayendla umntwana kaNkulunkulu. Manje wena mawukunokudla ongakudla ufikile ekhaya elithile, yabona ukuthi isono leso, ihlazo lelo, isono. Lo muntu uthatha imali yakhe yokugcina ngoba efuna uNkulunkulu ambusise. Lento ifana nse nalabo befundisa ukuthi umuntu mayikhipha 5 athi angifuni imali emnyama. Imali yakhe yokugcina le. Mhlambe uNkulunkulu yena unikele wadlula abakhipha 100 rand. Bese kuthiwa unikele u50 cent la ekhaya. Wrong leyo nto. Umuntu unikela ngangamandla akhe, anikele into ayithandayo, ngisho ukuthi usheleni 10 cent. Unikele ukuze uNkulunkulu akubusise. So wena ke mawuzokhetha ukudla
khona ukudla ongakudla ukulungiselwe, iphutha lelo elikhulu. Nansi enye indaba yokudla, ukushiya ukudla eplatini uphawu lokuthi awusindisekile, uphawu lokuthi awusindisiwe. Kakhulu uma uziphakele wena, futhi unomona, uphake kakhulu uzizwe ulambile, mawusuqala usukudla ukudla sekuyakuhlula. Kuzoqedelwa ubani? Ubani uzoqedela ukudla kwakho? Kuzochithwa. Imali kabani echithwayo? Uyibinikezwe ubani le mali? Imali kaNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu lo. Ukhalile ngenyembezi zakhe ecela imali kuNkulunkulu efuna ukulungisela abazalwane. Wafika abazalwane bathi choko bakushiya. Ayenziwa leyo nto, isono. Kushiya ukudla eplatini isono. Uyaphaka inhliziyo ingaphandle, uphaka ugcwalisa iplate kodwa sekuyakuhlula emva kwalokho. Khomisa unenhliziyo engaphandle, uyisiminzi, uyaminza. Udla kakhulu ngenhliziyo ube nomona. Abanye funa bavuma izono ukuthi babe khetha amaqatha uma bephaka, uma owesifazane ephaka, khetha iqatha alishiya aphakele ezinye izingane amaqatha amancane ukuze negcine ethola iqatha elikhulu. Wrong lokho kakhulu bazalwane. Kukhombisa ipast yakho. Yebo sikhule sihlupheka sonke. Mhlawumbe ukhule ekhaya ukufihlwa ngisho ukudla. Khona abantu abafihla ukudla bakhiyele emakhabetheni ukuthi abanye bangaku-access lokho kudla, bangakuthinti. Ku-wrong lokho, uncishana ngokudla. Uzothina uNkulunkulu mase kuvala ukudla kuwe? Kodwa ngiqedela indaba yokushiya ukudla eplatini. Uma uziphakela, phaka kancane uqede bese uyofuna isamo uma ungasuthanga. Nesamo sakho singabe usushiya sona ngoba kusho ukuthi uphaka ngenhliziyo engaphandle. Hayi mina nginika itip mina, ngifuna nezulwini. Khona abantu abalala bengadlile. Khona abantu abahlezi lapha emgwaqeni basola ukudla kodwa kuyachitha ukudla la ekhaya. Fundisa ingane zakho mama, ingane zisuchitha ukudla la ekhaya, kusuwastwa. Uma kuwubaba odla kuchoko ashiye, ku-wrong lokho baba, yeka nje. Ayeka baba, ungayenzi lonto. Idalela isihogo. Asishintshe sibuyeke sithi uphakelwe. Bengikhuluma ngokuziphakela. Njoba size enkonzweni zomama nje. Abanye bazoyiphakela, abanye baphakelwe. Khona abagodla ukudla abanayo inkonzo yokuphaka. Akugodla ukudla aphakela abantu kancane ngoba efuna kusale, ngoba yazi mase kusela uzokunikwa. Omunye akakunikiwe uyakuntshontsha. Uyigugusha ne-take away ubheke ekhaya. Kodwa abazalwane abenelanga. Noma ngabe banelile, kucela ukudla. Musuba nenhliziyo engaphandle. Kucele ukudla. Uzoya esihogweni uyela ukudla. Yazi umuntu ayela ukudla. Yazi ukudla kamfaka umuntu esihogweni. O-Adam no-Eva baphuma ensimini yase-Eden ngenxa yokudla. Isawaphelelwa ifa lobuzibulo ngenxa yokudla. Ukudla. Bakithi. Yikho nihluleka na ukudonsa umkhosi nje. Umuntu uselambile. Umuntu usedla ifruit. Umuntu useshaya isnack. Indaba na. Akakwazi ukuphila ngaphandle kokudla. Demoni lakhe lifuna ukudla. Uyazi wathini uJesu? Kunomfana onesithuthwane. Behlulekile abafundi. Wathi lokho akupheli ngaphandle komkhuleko nokuzila ukudla. Khona amadimoni afuna ukudla. Athi ma ungadli wena liphume lihambe linqashe libaleke. Ngoba wena usadli, ngoba wena usemkhosini. Khona amadimoni akhishwa ukuthi usemkhosini. Angazi bazalwane nangizwa yini. So wena ohlulekayo ukudonsa umkhosi, ngabe amagama wondlalela idimoni elifuna ukudla. Ukhetha ukunqamula isivumelwano sakho noNkulunkulu. Awukodwa bakithi bazalwane.
Hawu kodwa bazalwane, ngiyancenga ngikuKristu. Umuntu ophakayo akeke ukuphanga inhliziyo ngaphandle. Kahle kahle umuntu ophakayo yena ofanele egcine njani engadlile banele abantu abesegwanqamisa aboneni ukuthi wenzani. Hayi ugodla ukudla usuthutha ukudla kusekhaya. Awu bazalwane, ayingeke. Asidlule lapho. Asidlule lapho. Ngisaqhubeka nabayiphakelayo ke manje. Abaphakelwe. Uma uphakelwe ukudla okuningi, cela iplate lesibili ukuphake ukunciphise ukuze kubuyele emuva ukhona ozokudla ngoba udlile wakushiya. Sithina nomama sihlala sikwenza bazokhumbula abanye abazalwane la phakathi kwenu. Masiphakelwe kakhulu ngoba abantu bakholelwa ukuphaka kakhulu, sithi sicela elinye iplate. Noma sihlanganyele lelo elilodwa sithi linyaliphindele emuva. Sidle sobabili nomama eplatini elilodwa ngoba inhloso ukuqeda ukudla. Akufanele ukudla kusasa. Uzodla ubani? Ubani uzodla amathako? Mhlawumbe ingane yakho ekhaya ukuzokwenza, kodwa hayi emzini womuntu. Hayi ehambeni. Hayi enkonzweni emhlanganweni. Kuzochithwa lokhu kudla. Waste ukudla kaNkulunkulu. Uma ubona uphakelwe kakhulu, buyisele batshente ngicela ngiphakele okuncane dluliselani komunye lokhu. Ngiyacela bazalwane. Kuqondane kabi kuba izinkonzo. Angazi lento ibekwe nje uNkulunkulu, angikhulumeli ngoba kuyizinkonzo, kodwa nginika ithiphu nje. Ungakushiyi ukudla eplatini, isono leso. Ungakushiyi nje ukudla. Uma uphakeliwe kubuyisela emuva, uthi abakunika okuncane noma umsemzini womuntu phela kusobe ngabaningi, enkonzweni sobe baningi, ababaningi emzini womuntu, cela elinye iplate ukuphungule, kuhlale lokhu, uphungule ozokudla bese liyasala iplate, babona nabo sekuthiwa hayi akathathe omunye aqedele, akudle ngoba akona amathe omuntu. Okokugcina, ngibuyele ekutheni uhambile. Uma sihambile, noma wena uhambile noma mina ngihambile uyonza umkhuleko emzini womuntu, buka isimo sala ekhaya. Mangithi buka isimo asesisimo, ake sithi-ke ngenze example, ufika la ekhaya kunogogo othize uzokwenzela umkhuleko, uyambona akasebenzi, uphila nempesheni, unabazukulu bakhe basebancane, mhlawumbe omdadlana uno-12 years, 10 years. Ingane zalogogo ziyosebenzela lezi ingane zimshiye naye. Wenza umkhuleko. Musuwenza umkhuleko, akuphakele ugogo. Makukuningi cela iplate elinye. Kuhlukaniseka kuhlukanise. Abesethi ugogo, uthandani mntanami? I-drink noma uthanda itiye? Asesisimo sala ekhaya. Mawubona ukuthi la ekhaya kuyahlushekwa, phela asingakufihli lokho, ngiyanithiphisa. Uyabona ukuthi ifriji alikho, ugesi awukho. Mayethi ukhethani itiye ne-drink, kusho ukuthi i-drink kusazothunyelwa ingane ihambe iyothengwa esitolo. Itiye normally kubiliswa amanzi la lenziwe itiye. Akujwayelekile kube khona ekhaya lingenalo itiye. Yenzela ugogo okulula. Liyashisa ilanga kodwa musubiza i-drink. Phuza itiye kuze angathumeli aphelelwe nawo lo sheleni wakhe wokugcina. Naye leli shumi lakhe lokugcina useyolanda i-drink ngoba wena uthe ufuna i-drink. Noma uthi gogo ngiphe lokho okukhona. Noma uthi ngicela itiye. Kushisa. Mayisethi yena hawu kuyashisa mntanami, wena phela gogo ngikhethisile. Usezothi cha i-drink ikhona, hayi usuyayicela ngoba ikhona. Kodwa musuyicela into engekho, ukufanele umuntu angene ephaketheni ayothengela wena. Isono leso, ukungacabangi, ukuzicabangela wena, ungamcabangela umuntu oze kuyena. Akafuneki umzalwane ukucabangela yena. Ngaso sonke isikhathi cabangela omunye umuntu. Ngaso sonke isikhathi izithobe phansi kwesandla sikaNkulunkulu uzokuphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Hayi mina bengikhuluma ngokudla nje. Izona ezenziwa abantu ngenxa yokudla. Hayi ngangisho ukudla osekujulile, ukudla kwamadlozi nani asingeni lapho. Sikhuluma ngokudla nje.
akuchithwa ukudla. Fundisa iy'ngane zakho lokho. Mina ngafundisa umama wami lokho. Akushiyi ukudla eplatini. Mokushiya ukushiyela ba. Noma ngabe kusekhaya la, noma ngabe uhambile. Ukushiyela bani? Ngempela ubani ozokushiyela? Khona ingane yakho la ekhaya. Nayo-ke izozifunda ukuthi ukudla kuyashiywa ngoba nawe uyakushiya. Asikushiyi ukudla, sikudla sikuqede. Asikukhethi ukudla. Uma unokudla ongakudla ngoba kukugulisa, ungitshele ngikukhulekele, ngiqalekise leli dimoni. Kodwa ngaphambi ngiliqalekise, vuma uRoma 10:9, vuma izono zakho. Uvuma izono, izono lezi demoni leli elikhetha ukudla. Akakwazi uNkulunkulu ukudala ukudla bese kuyakugulisa. Mina ngikhuluma ngabantu abebengayidli inyama ebomvu. Athi umuntu angidli inyama yenkomo, ngifune yenkukhu, ufuna umkhulekela umbeke izandla ayidle. Omunye akayidle yenkukhu, uyakhetha la, ufuna umkhulekela umbeke izandla ayidle. Hayi bazalwane, siyeke ukuba uhlupho. Awuyeke ukuba uhlupho. Khuba abanye abazalwane bekuphakamele, bakuphakela, bakunika bese uyabakhuba. Ayiphele nje leyo nto bazalwane. Asikhuleni ekhaya lezwi, asikhuleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Indaba yokudla vele sithatha sonke isikhathi. Ngabe ngenza iphutha, kufanele sigcine sifundiswa, silifundanga. Zobuyela kuwo AmaHubo 103, ngifunde nje uverse 3 kuphela. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Nalesi sifo sokukhetha ukudla, nalesi sifo sokuthi khona ukudla ongakudla, uyazelapha lezo zifo. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela siguqe sithandaze. Baba, egameni likaJesu siyabonga ngale nkonzo. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siza abantwana bakho balizwe izwi lakho, balenze bakukhonze ngeqiniso, bangalimazi abanye abazalwane. Bagcine ngoJesu Kristu siyacela. Amen. Jesu Kristu inkosi, nibe nentambama emnandi. Ngiyabonga.